uma sephuma uba magagula la anebutshani la athi hamba njengenkomo nidla utshani uma selilahlekelwe ulwazi lizobudla kodwa uma lwazi uzokhumbula ukuthi no mina ngisinkomo utshani obeke uzokhumbula no I'm not a cow. Hallelujah. Ngani ngoba ulwazi uzobe lokhu uhlezi la into efuneka siyikhulekele singalulahli noma lungasilahlekeli ini ulwazi ngoba ulwazi sinalo. Hallelujah. Once lwasilahlekela uthi-ke kuwosiya abantu bayafa ngenxa yani zokuswela ulwazi. Therefore, uma siza la uyabona nje uma siza la when you leave home every day uza la yithi I'm like a phone. Now uyogcwalisa i-power bank yami enkonzweni. Amen. Hallelujah. Uyogcwalisa i-power bank thina wena hlala ugcwele kodwa ukuthi mangiye enkonzweni uyogcwalisa i-power bank ukuze kungenzakelini ingalahlekelwa ngiyo-eda from lokhu enginako ngiyo-eda ngiyovuselela. Haleluya bazalwane. Haleluya. Haleluya bazalwane. Umzalwane ophila enkosini uhlala evikelekile. Ake sifunde la ake sifunde la ekuqaleni komhlaba
ebumnyameni, kepha ubumnyama akukwamukelanga. Haleluya. Haleluya. Ubumnyama zange kwakwamukela ukukhanya. Haleluya. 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 Phela sigqile kakhulu la ukuthi ukuphila kwakubuye. Haleluya. Haleluya. Ukuphila kwakubuye. Haleluya bazalwane. Ukuphila kubani uNkulunkulu. Ukuphila akukho umfundisi. Ukuphila uNkulunkulu. Bazalwane, uma ithemba lethu silibeke kuNkulunkulu, akukho okuzosehlula. Amen. Now, uma ubuyela lapha uNkulunkulu esinika amandla okukhuluma izinto zenzeke. I don't know ukuthi ziningi kangakanani iy'wane, iy'nhlanzi, ezinye zingaphansi komhlaba, izinyoka, uNkulunkulu asikho isilwane akasidala yena wasinika igama. Yena usidalile wanika thina amandla ukuthi size namagama. Now, amandla angaka asho ukuthi uma nathi uNkulunkulu ukhuluma kokwenza izinto zenzeke usinikile. Uma thina sikhuluma impilo kithi, sikhuluma impilo ebantwaneni bethu, sikhuluma impilo komakhelwane bethu, sikhuluma impilo ngezinto esizisweleyo, sikhuluma impilo ngezinto ezihonakalele. Uma njengamanje uthe uyalayita washisa isiketi sakho noma washisa isicathulo sakho, kodwa wakhuluma ukuphila ukuthi ngiyothola ezinye. Uma ugula njengamanje wakhuluma ukuphila ukuthi ngizophila. Haleluya. Wakhuluma wena ngalo wakho umlomo. Uma loya mntwana ekuhlupha wakhuluma ukuphila ukuthi no matter how long it takes, but he will be alright. Loya mntwana uzoba alright. Uma ngokugula konako ubhizi ukhuluma ukuphila ukuthi no matter lokhu urefera to omunye ogulile 38 years kodwa waphila, wena uzohlulwa yini? Amen. Haleluya. Ukuphila sikubonaphi? Siyambona nangumama. Nanye lo mama ongashiwongo igama, kodwa loya mama uthe akatshelwanga muntu. Into eyazile ukuthi uJesu uyeza kule ndawo. Haleluya. uJesu uyeza kule ndawo, kodwa yena wazithathela ini isinqumo sokuthi njoba ngigule ngophakangani, uma ngakhona nje ngizothinta nje umthetho wengubo yakhe bese ngizophona. Uma nawe ula, haleluya, usho ngokwakho umlomo ukuthi Nkosi, yena kule nhliziyo yami, yena uphile kuyo, khipha konke okuzinhlupho nezihlupheko ezingicabanga. Usho wena ngoba lwakho uthathelele leso sinqumo. Haleluya.